Sanibonani. Izinkalo ngeinkalo sibingelela wonke umhlaba. Sibingelela wonke umhlaba. Sibingelela bonke abantu. Cha namhlanje ngithe nje ake nginishekhe. Ngifuna ukuthinta udaba lokugula komuntu esibhedlela. Ngizothinta udaba lokuthi nanga umuntu wakini sewumthathile wamusa esibhedlela. Njengoba umsesibhedlela ufuna asinde ukuze ama-chances ukuthi asinde no matter ukuthi isimo sakhe sibucayi kanjani, ilawe engizokuthayimisa ngawo. Ukhumbuleke mina sengizihambelile ibhedlela mase ngifikile kukune method engiyisebenzisayo ehambisana namandla enginawo. Ingakho mangifika esibhedlela mina ngiyangena ebhedlela. Mase ngifikile futhi umuntu engisuke ngize ngaye usuke ezosinda. Akusindi yena kuphela, kusinda nabo bonke abakuleyo ward leyo. Akusindi lo. And mase ngifikile esibhedlela noma kuthiwa isimo sibucayi kangakanani, nginikwa u3 days ukuthi umuntu akwazi ukusinda. Kodwa mawuya khona kunemgomo ekumele uhambe kuyona ukuze lo muntu oze ngaye akwazi ukusinda. Ngizochaza leyo mgomo ngoba ikusasa ulazi. Mhlambe namhlanje ungibuka la, kusasa uzoba kwi-accident noma ingane yakho noma uzogula noma uzolimala uyithole sewusesibhedlela. Ngizokuqwashisa ukhumbule ngiyinkosi emhlabeni, ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini. Into eshiwo yimi suke seyivunyiwe emhlabeni, yavunywa futhi nasemazulwini. Ingakho wena onyanyayo ngingeke ngikuncenge ngithi nje fuck off. Ngizwe ngawe, phuza amanzi. Ngizwe enhlobo ngomuntu ongazi lutho. Ngeke ngizwe ngomuntu ongazi lutho. Lento aka spiritual baba yuhambo olukhulu, kodwa uhambo ekumele nedlozi lakho libe ingxenye kube yilona elikhomba indlela. Uyabona? Ngagcina ukuthi uhamba uhambo uyithole sewubetreya idlozi lakho, sewundiza namadlozi abanye abantu sebekuhlomekisa. Ubuye ukhumbule ukuthi kambe nami nginelami idlozi. Uqale phansi uthi uyedlozini lakho silalo manje lilidubile ngoba ubulahlile udidiswe ile nyoni ekade siyitshela ukuthi iyona ezokwenza yonke into. Umuntu uthwasiswa idlozi lakhe baba. Makuwukuthi idlozi lakhe alikwazi ukukuthwasisa, alikwazi ukukhuluma nawe, funa kuvuleke leyo nto, ila ngena khona ke amafutha omakhandakhanda ke lapho ukuthi idlozi lakho aliqale libonakalise kuwe. Idlozi lakhe alikhulume nawe noma ngayiphi indlela kuze ungabe ubhayiziseka la baba. Bantu bayathwebulana la ngaphandle. Umuntu ukuthwebula baba uxakekile vela kuthwebule. Ngizokhuluma ngodaba olukhulu. Ukhumbule ukuthi Kng Bhaka isibongo wanzama, bathi ngihlambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta uphaka udakwe yini ngingqwele ebhuqabhuqa imuzi yabafokazana ngotsolodwa likamentshisi. Ithuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini, uxama uxakile kuzoshuba kusengenzeka noma yini. Ngumafavuke njengedanga abaningi unogwajo bajwa ikhulule. Ngumfoka amakhandakhanda indlondle namakhanda amabili elesithathe lenkosazana. Ngathini mina bathini bona? Kunjani makunje wena onyanyayo fokofo phuza amanzi. Ngeke ngizwe ngempatha. Yabona ke mangikhuluma ngodaba olubalekile nje lasesibhedlela, lento ngiyithinta ngamabomi ngoba ngiyazi ukuthi ninehlobo esebhedlela. Yabo kunehlobo ezihlala zihambe ziyebhedlela. Yini elindelekile ukuze umuntu wakini avuke? 1, mawuyisa umuntu esibhedlela qinisekisa ukuthi mawuphuma naye ekhaya egula, celani edlozini lalekhaya ukuthi siyacela
nina balekhaya abanamandla nabasigadile ukuze kungenzi yonke inkunkuma nje idlozi lakho, ngoba idlozini lakho likhona vele idlozi elibi, khona vele idlozi elibi, idididi nje zedlozi angayezi leli libi. Lawula mawumuntu awufunda ukulawula nje ukuthi njengamanje sicela lonke idlozi lethu elihle. I-mistake enziwa abantu, umuntu uvela athi woza dlozi lami, kuqhamuke ngisho imsangano yamadlozi, into eseyisetshenziwe, into ezithwebuliwe, into eziyilwane kodwa eziyitshela ukuthi nazo salekhaya. Funa uhlukanise, ngoba ngelinye ilanga ngiyohlukanisela ukuthi elinjani elibi elinjani elihle, ngiyoyichaza leyo ndawo. Ungavele nje uthi dlozi lami ngicela impumelelo, dlozi lami ngicela ukuthi cacisa, wena dlozi lami ongikhathalele, wena dlozi lami ongafuni nami, wena dlozi lami ongivikele, wena dlozi lami ongithandayo, futhi ungajwayeli ukubiza ngamagama ulokuthi ngoba nakho uthanda ubaba wakho uthi baba, ngoba kwathi umkhulu wakho uthi mkhulu wakho. Kuyenzeka amandla mfethu angigubezele, angaqhamuki la kuthiwa qhamuka khona. Thola ukuthi kunesidalwa esiseceleni ongasinakile esiphethe ibhomu lamandla, leso simemezayo wena yeso sikhona naso, kodwa khona esinamandla, ukuze ungagcini udina lo namandla ulokumemeza oyedwa ungambizi yena. Vele mfethu lento uyenze simple, uthi wena dlozi lami ongikhathalele, nawe dlozi lami owuvuka nami, ngiyabona ukuthi nikhona ninamandla. Ukusho lokho mfethu kubhlungu, ukusho lokho uzibona ubantekenteke, uthi kodwa egameni lokuthi ngikhona ngiyaphefumula, khona idlozi lami lingafuni nami. Ngithi wena ongafuni ke nami, ngithi njengamanje phakamani, asambeni manje siyesibhedlela, sambisa nansi ingane yesibhedlela. Manifike esibhedlela sicela nifike nakhona niyisingathi, nibambisane namandla asesibhedlela. Khiye loyo baba, uyalawula abantu, abazi kuyalawula abantu umuntu bavele bamthathe bamfake emotweni bayomthula ambulance. Baba iyalawulwa futhi iyacelwa leyona, ngoba ucelile ukuthi akasebenzisani namandla asesibhedlela. Mayefika lo muntu, into yokuqala ezokwenzeka, onesi noma ngabe uye mfethu kwi-private hospital noma uye kwi-public hospital noma uye kiphi hospital, kodwa ngoba ucelile, onesi basesibhedlela kuzozenzekela kona, bavele bamthande lo muntu, bafuna ukudila konke ukuze abe right. Kodwa makuwukuthi uhamba nje namba nomoya olwayo, nizothi nifike esibhedlela onesi nakuba benisiza kodwa inhliziyo zabo ihluthukile. Once yahluthuka inhliziyo kanesi, nawe wahluthuka, sekukubiki la. Akufanele esibhedlela ogulayo noma izihlobo zokugulayo zixabane nonesi, noma kuthiwa unesi weyisa kangakanani, kodwa zama ukumbekezelela, usebenzisa umgudu ofanele wokuthi lo nesi onko ophuma esandleni akashintshwe noma akakulethe omunye noma akadisciplinwe. Awuvele ulwe naye esazoqhubeka afake imjovo kumuntu wakini, awuqhubeki naye usazomshiya nomuntu wakini, awulwi naye unesi usazomshiya nomuntu wakini, awulwi naye esazojova umuntu wakini. Qinisekisa ukuthi nina family yogulayo nonesi enikezwe yena nodokotela ngokunjalo bambisanani. Akufane nengane mawufuna iphasa esikoleni, umzali, ingane, uthisha as well as no principal, kumele kubanjiswane, ngoba khona idlozi la ekhaya elisebenza ngomzali, khona idlozi elisenganeni, bese kuba khona leli lasesibhedlela lesikoleni elikuloya thisha ukuthi lengane ayiphasi. Beke kwabanjiswana, there is no reason ukuthi ingane izofeyila. Nasesibhedlela beke wena olethe umuntu ogulayo imindeni, kwazoba isiguli, kwazoba unesi, ngibala no sister no dokotela, kwabanjiswana. Odokotela bakhululeka, nani nakhululeka nangalokhu nibahleba, nithi kodwa ayingeke lo dokotela this, ayingeke lo nesi this. Maniqhamuka nje, hawu njani dade wethu, hayi naye siyaphila, kodwa unjani umuntu wasekhaya, with a smile athi hayi kukhuleka kuzolunga. Lapho ke kuliwa nani? Kuliwa nesifo ke nibambisene. Angathiwa kuliwa nesifo
at the same time futhi nilwa nodwa at the same time. Ayifuneki leyo nto leyo esibhedlela. Leyo nto leyo iwenzile umonakalo. Okwesibili lapha esibhedlela komunye umhlaba lapha nabafethu. Esibhedlela komunye umhlaba. And esibhedlela kunomthetho wakhona. Esibhedlela kunedlozi lakhona. Esibhedlela zonke ibhedlela kunedlozi lakhona, omunye umhlaba kunoNkulunkulu wakhona. Awuyenzi mistake umuntu wakini begula bese nibiza abafundisi nithi abazothandaza esibhedlela, ngoba labafundisi enibabizayo aba-understand ukuthi kwenzakalani esibhedlela. Abantu abaphethe esibhedlela kuphethe onesi, osister, odokotela, abantu abanelungelo lokuthandaza ibona onesi, odokotela bazothandaza umthandazo wakhona ozoxhumana noNkulunkulu wakhona. Hey, ngiyazikhuluma into ejulile, le nto abejulile, kodwa ukuthi nje ngiyibeka ngomqondo osobala. Abazoxhumana namandla khona esibhedlela, onesi, odokotela, istaff esinelungelo lokuthandaza esibhedlela. Mawusuka wenilanda umfundisi uthi akazothandaza, lo mfundisi uzothi ethandaza, mhlawumbe onesi nje bayicikekela noma babhizi ngezinye izinto, noma banasikhathi, noma babona kubambezeleka, noma umsindo. Uyathandaza lo, uthandaza into angayipractice kwayiyena, uze esibhedlela akathi kusebenza kanjani. Uyathandaza uzomemeza uNkulunkulu, abahlulekile kummemeza lo muntu engakafiki lesibhedlela, abahlulekile ngoba bathandazile kusesekhaya kwangalunga. Yini manje ezolunga ngoba esesibhedlela? Esibhedlela yekelana abantu bakhona benza umsebenzi wabo, bathandaze, bamemeza uNkulunkulu wabo, bamemeza idalwa zabo ngokukhululeka. Ungingathi mina mase ngasuka ngaya kaGumede, sengifika kaGumede ngithi still ngisafuna ukuzoshawufa, sefuna ngifike ngithobela umthetho wala sengifike khona. Mangiye kaDlamini angithobela umthetho wakaDlamini, mase ngisesibhedlela angithobela umthetho wasesibhedlela. Bengathi bengitshela nami ngibe ngibatshela, bethi bengitshela bebe nami ngibe ngibatshela. Mase ngize ngayithola mhlawumbe sengiboshiwe, angithobela umthetho wamaphoyisa ukuthi athini. Mase exercise la leyo mbijana yelungelo lami, uthobela umthetho walapho ukhona ngaleso sikhathi ukuze impilo ibe lula. Manje abantu they seems to misunderstood yonke leyo nto. Umuntu uthe ekwenye indawo kodwa afuna ukusebenzisa umthetho wakwenye indawo, kodwa ukwenye indawo mase ivela into zakhe ziyaloka. Mawususesibhedlela baba, ngithi mina mangabe kuzothandazwa uyeke, mangabe sekufikeleka abantu bomndeni niyawucela umthandazo, umkhuleko awuholo unesi ngoba uyena walekhaya, awuholo usister ngoba walekhaya, awuholo udokotela ngoba walekhaya. Ngeke wena uqhamuka ngaphandle nihlulekile ukukhuleka kusesekhaya, lo muntu ugulene nimthandazela naze nahluleka, namlethe esibhedlela ngoba senihlulekile ukumlapha. Dedelani isibhedlela kukhuleke sona, kulaphe sona, simfide amaphilisi, kwenze sona yonke into, lo muntu wakini uzovuka. Ngoba sometimes onesi nithi nithandaza kade bacikekile, kade kuphuma abanye bebethandaza sekuzongena abanye sebediniwe lo msindo lo abalokhu beweze, hayi ukuthi abakholwa, kodwa isimo abakusona sisebenza ngeminye imimoya ngoba abantu abalana bayagula zibucayi izimo. Yabona ngemfethu engasuyibambe lento engiyishoyo uyibambisise. Mawufuna umkhuleko xhumana nonesi, uthi hayi nesi thina sabantu abakhulekayo kodwa ngoba usela socela ukuholwa yinina ngomkhuleko. Mabetho nesi cha, not today, ningasho ukuthi hayi siyacela cha. Uma nimbona ukuthi unesi senikwenze konke still kodwa uxakwa into zakwakhe, hayi zasesibhedlela, ngoba umuntu uyaye emsebenzini nenkinga zakwakhe, akuzona ezalesibhedlela ezakwakhe lezi. Ninelungelo ke lokwenze njani, lokulandela ama channels right ukuthi nangu enze so and so, kodwa ozofika ke sekumele yonke into ihambe kahle. Awukwazi ukuthi awuhlonishwa unesi, awuhlonishwa usister, awuhlonishwa udokotela, awuhlonishwa izigule ezinye la, shuthi inkinga lapho
ngampela ikuwena siguli. Bambisanani no nurse, bambisanani no dokotela ebhedlela, bambisana nalomuntu osuke sewufike kuyena. Mawuthathiwe wayiswa enyangeni ngathiwa uyakolashwa enyangeni, ayingathi kulapha inyanga ubuyitshela nawe iyakulapha iyakutshela ngoba njengoba usukuyona ingoba uhlulekile ukuzilapha ngendlela yakho sewufike kuyona. Ukuthi yakubhedela yenzani? Wena vele ozele ukuzobhedelwa. Vele wena oyena uyobhedelwa. Yabona akuyona eze kuwena. Wena vele wayithatha wayoyihloma nje enyonini iyakubhedela yakubhedela uyigaxelise wena yourself. Kodwa lapha ngiyanithayimisa. Okwesibili, ningathathi ama-herbs angaphandle, ningathathi medication yangaphandle niyoyifaka esibhedlela. Esibhedlela akusebenze ngokwe-instruction yasesibhedlela. Ngokwe-instruction. Awukwazi uqhamuka wena sewuzongena esibhedlela sewuyiphathele yakhe i-medication kodwa bakakudiagnose ibona ngendlela yabo la ngaphakathi. Uthi hayi mina vele na into engiyishayayo kodwa awunikezwanga odokotela mhlawumbe uqashunelwe umngane wakhe amaphilisi. You don't do, even though kwamaphilisi asesibhedlela impela kodwa ngoba udiagnosewanga wanika uqashuneliwe kwayiwona kufanele uye kowasebenzisa ngoba akuphasisiwe ukuthi wasebenzise ngoba uqashuneliwe. Ngaphandle mawuzodiagnose kuthiwe naka amaphilisi u1 no2 no3 no4 awukwazi ukuthatha izimbiza uyoyiphuzele esibhedlela ngoba nje uyophuzela imbiza esibhedlela okunye lokhu kwembiza omunye umkhakha lokuwona ngoba kulowo mkhakha setshenzwa ngenqubo yakulowo mkhakha. Ngeke ngibabona abantu abanye beshushumbisela izinto bese ebhedlela uyabo lapho ufana nomuntu wesifazane odidekile ongazazi uthanda yipi indoda didekile ngoba empilweni kumele uthathe isinqumo as much as wona wazi ukuthi hayi imbiza kaKing Bhaka izongisiza kodwa musu kuyishushumbisa umnyisa umuntu esesibhedlela mulinde umuntu aphume bese niyamthengela imbiza kaKing Bhaka esesemnyama ngoba nami mangesibhedlela myself angiyiphathi induku yami angiyiphathi imbiza yami mina sebebonile abantu abaningi ngamakhipha ebhedlela angiyiphathi imbiza yami into engiyiphathayo mina ngiphatha nje makhanda mangesibhedlela futhi nawo ngugcobe ezandleni zami wena owabona kusanitizer ngikuthi shwe ezandleni sengiqedile bacathi onesi ngigcoba amafutha nje kanti sengiyasebenza zicwebezele zibenyezele izithi ngothi ngifika umuntu ohleli phansi ngithi ngicela ukumuza ukushisa ngisibeke la isandla angibeki engathi ngiyamthandazela ngisimeka nje ngathi ngizokushisa ngithi oh hayi bandla hayi akashisi yazi unormal itemperature yakhe ngisibeke mase ngenzani mase ngicela amanzi engiyayithayimisa inyoni wemadoda mase ngicela amanzi asesibhedlela ngicela amanzi angaphakathi angiphela nami ngudokotela ngendlela yami angithi njengudokotela sengisebenzisa ithuluzi la ensimini ithuluzi angahambi nalo ngilifica ensimini igama nguBhaka isibongwaza sengicela amanzi ala esibhedlela ayafika amanzi ngiwasebenza ngendlela yami kungaboni umuntu khona indlela asetshenzwa ngayo ngeke ngize ngiyisho ngoba baningi abantu abafuna ukuyitshela bayazi ngiyokutshela mawungibuzile ngingenza ngendlela yami amanzi alesibhedlela sengimphuzisa amanzi alesibhedlela ngiphinde ngimbambe la ngimphuzisa amanzi la manzi lawa anamandla ngoba awasesibhedlela ipower yasesibhedlela ikhona kulamanzi ipower yami ikhona kulamanzi ngiyamphuzisa mangiqeda ngithi hayi uzovuka khulileka ngekuphela 3 days bathi abanye awusuwenzeni ngithi ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini bese ngiyahamba ngiyazi ukuthi ngenzeni even yini amanzi ebalulekile yingoba nakhona esibhedlela umfica kugijima amanzi bewabiza ngama drip eyongena ngaphakathi yabona. So amanzi asesibhedlela awungeni namanzi angaphandle ucela wakhona makhona i-vending machine uyahamba wathenga amanzi mangabe ingeke esibhedlela uyacela nje noma uye empompini ngale ufike wakha amanzi noma ucele bakunikeze noma ucele benze amanzi asesibhedlela kodwa ngiyanikeza information ejulile uyamphuzisa amanzi
asesibhedlela makuukuthi mhlambe khona izingane zakhe la nezingane zakhe mase uyaziphuzisa ngoba impi isishaya umzali nezingane isuke seyihlabulile mase uyaziphuzisa nezingane uwenza umoya ukuthi awube munye amanzi ngelinye ilanga uyoqonda ukuthi masithi idlozi lamanzi linamandla sisuke sishoni uyoqonda mangithi esibhedlela nakhona abasebenza ngalo idlozi lamanzi nasemakhaya kusetshenzwa ngalo nasemahhovisi amakhulu idlozi lamanzi nabantu abanamandla kakhulu idlozi lamanzi uyonqonda ngelinye ilanga ingangithi ngicela ithuba leli ngicacise lento ngoba ufica omunye umuntu ufika nezinsiza esibhedlela ufika nembiza sebeyathetha onesi yeyo inembiza ingene bese yaqhubeka inyoni ithi siyinyanga sifuna ukungena ebhedlela nizongena nenzene ebhedlela ninga understand ukuthi ku support usetshenzwa kanjani ukubona nje mina inyanga ithi ifuna ukuya esibhedlela iyofaka into zayo esibhedlela ngifele ngiyibothe lo nyanga ayiqonda ukuthi esibhedlela kwenzakalana ayiqonda ukuthi ipower yasesibhedlela isebenza kanjani esibhedlela kunezinyanga zakhona kunamathwasa akhona baba kunezangoma zakhona uyabona onesi nje laba onesi laba uyabona onesi ama students nje laba asuke esafika esibhedlela uyabona ayizangoma zakhona uyabona ayizangoma zakhona nezangoma zilingana khona izangoma ezafika khona izangoma esezithe ukuhlala entwaseni uyabona bonesi bayizangoma zakhona madoda uyabona sister bayikhokho zakhona odokotela izinyanga zakhona kuhamba ngenqubo yakhona if ufuna uku-exercise amandla akho landela le nqubo hamba wenza imedicine unaleli dlozi lakho ulandele le nqubo yakhona then uzo-exercise ke ipower yakho hayi athi umuntu ngifuna ukufaka imbiza zami ngifuna ukufaka ugobolo wami ngifuna ukufaka nebhedlela uhulumeni akazivumele siyinyanga singene nebhedlela kwalo uhulumeni ngabe udakiwe mengase angaqondi ukuthi esibhedlela kusebenza kanjani ayikho inyanga yoba successful ingalandelanga imigomo yakhona baba ngoba noma kuthiwa uqhamuke nekhambi enzima uvela ulifuhlele kuqala kwenziwe iresearch baba ngekhambi lakho lidlule baba licheckwe liphasiswe lifeyile kwehla amaphesenti kwehleni lisethwa ngendlela yakhona manje most yemithi yethu thina abantu abamnyama yenziwa ngelevel ephansi ithi nje isabhekwa kuthi why inomnuku lento thiwe inomnuku zisuka nje thiwa hayi khona umnuku kulento ayihlanzekile ukuthi ngalungela ukuphuzwa umuntu uyabona so bese yabona madoda yabo kodwa mawuzoficwa ukuyiterritory yakho yesinye story ke leso ngoba kweyakhe iterritory kuzokhala isicathulo sakho umuntu osindiswa idlozi lakhe nalo futhi lizobambisana nedlozi lakho ngoba mfethu ngiyakutshela noma uthathwa uyiswa kumelaphi idlozi lakho lifuna libambisane nomelaphi mawuzothathwa uyiswa kumelaphi uthi uyafika umndeni wakho unyanyile umndeni wakho uyahlina umndeni wakho uyamandamana nomelaphi fokofo ngekasinde lo muntu wakini fokofo seningalahla imali nje ninikeze leyo melaphi inyoni imali kodwa ngiyasasinde lo muntu wakini ngoba yini namba nomuntu njena oyithethe usile la oloke chiza ngeke baba ngeke kodwa idalwa zenu elifuna usizo nedalwa zalo muntu othi uzolinika usizo uma ngabe kuumuntu osizanayo hayi igebengu lezi egcwele wonke umhlaba kuumuntu osizanayo kuzobalula ukuthi akusize ngoba indaba idalwa zivumile igama ngubhaka isibongo wanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathethe ubhaka udakwe yini ngingqole phuqaphuqa imiza abafokazana kwatholodo likamentshisi ithuluza ngihambe nalo ngifice etsimini xaboxake lizoshuba kusangezana amayini ngumafavuke njengedanga abane ngunogwajogwajwa ayikhulu ufuka amakhanda kanti indlondlo enamakhanda amabili lesithathe lenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makusho ngibonge kubona bonke abantu madoda wonke umhlaba abajabulayo every day
ngomakhanda oil bethi hayi Kng Bhaka uyasikhulula. Ngiyabonga abafowethu, uNkulunkulu anikhusele futhi anibusise aniqinise, awuqhubeke unilwele. Wena ungakawutholi umakhanda khululeka, nawe ungawuthola nansi number 0798130260 noma uvela ufike nje number 44 Rocky Ridge Road Hilali. Mhla ka2 no3 khona bofika mhla ka2 June, kodwa main event mhla ka3 June. Zonke indlela ziza number 44 Rocky Ridge Road. So besiqinisa imoto kobe kubethelwa imizi laba abasala kobe kulokuzana nangemali emhlophe, kobe kubethe imali emhlophe, imizi kuvulwa, kuningi nje kobe kwenzeka mhla ka3. Mawusale manje ke sesingabona ukuthi kahle vesi wena uyaganga. Kobe kwenziwe ngale ndlela ekwenziwe ngayo ekuqaleni. Makhono okusha ngizonazisa. Thank you so much Papa Yini, ngoze nginibone kahle ngo-C mhla ka3, kodwa mhla ka2 koze kuse sibhekele ningibuza noma ingane. And ngiyacela kule game ngiyacela, sengicelile esigodleni ngavunyelwa, abantu bangafika nokhula box babo, kodwa abafana abantu ungathi mawusushaya ukhula box wakho sesibona sewudidizela, yabo. Abantu bangafika nokhula box babo, mina ngothi ngisebenza kube kujatshulo, uyabona, yazi ngisebenza kanjani ukuze sikwazi ukubona ukuthi yini lebuyilwe kuwena, sikwazi ukubona kalula umuntu beke washaya into yakhe, ubona kalula ukuthi kwenzakalani la, uyabo. So ningafika nokhula box beni mafethu kukini la, futhi nabone indawo zokuhlala ukuthi zingakanani, kumnandi nje. Abofika mhla ka2 bangabaphatha okhula box babo, abofika mhla ka3 bangabaphatha okhula box babo, kodwa sophinda siye emanzini, yabo. Ngiyabonga kakhulu Papa Yini.